Ukungaqali kahle isizini entsha kuholele ekutheni-ke uSuthu luhlukane nomqeqeshi waseSpain obeteketisiwa ngelikaCijimpi. OPRO yoSuthu Philani Ndlela uthi abasibonanga isidingo sokweqa imingcele yakuleli ukuthungatha umqeqeshi. Umqeqeshi omusha ungumsinsi wokuzimilela kuleli. Sisemkhankasweni wokuthi iqembu lethu liphume endaweni yesine, so kubona bonke abantu ebesixoxa nabo noma esixoxisana nabo yilokho nje kuphela sikubeka kakhulu phambili, kubona ukuthi njengoba sikule ndawo esikuyona nje kwi-log usangakwazi ukuthi ayiphendule isizini yethu ayibeke lapha i-team kwi-top 4. So-ke kubona bonke abaqeqeshi esisakhulume nayo nengikholwa ukuthi sizokwazi ukummemezela bathembisa kakhulu ukusinikeza lokho esikufunayo. Ihinti engakunikeza yona ukuthi ungokuzalwa eNingizimu Afrika, unamagalelo amahle, ngisho nakuBafana Bafana useke wabonakala khona egijima kakhulu, futhi umuntu oseke wayiwina ngisho ne-league. So lokho kukunikeza umqondo wokuthi we are looking for someone with a championship mentality, someone that knows how to win matches, someone that knows how to win titles. Lokho kwenza ukuthi konke lokho esikufunayo kwazi ukuthi kwenzeke. Sibheke futhi umuntu okwaziyo ukusebenza nabafana abancane, ozokwazi futhi ukuthi aye lapha kubafana bethu abancane awosilandela khona abafana azokwazi ukubasebenzisa eqembini lethu elikhulu. Kubaqeqeshi abakhona esibaziyo lona-ke ochazwayo sibese sicabanga ukuthi kungenzeka kube nguPitso Jingles Mosimane. Kepha sithe uma siqagela kuNdlela wavele wafa insini ebona ukuthi-ke kungenzeka simkhiphisa iqhina embizeni. Ngihleli la nomlingani wami uthi hayi uMiddendorp, hayi useshaya eceleni, mina ngithi uPitso. Hayi ngicela ukuyishiya kanjalo nje, yinhle ibhungwa kanjalo. Emidlalweni yeligi emithathu uSuthu esoluyidlalile awukho nowodwa elunqobile, kanti-ke umdlalo wokuqala womqeqeshi omusha uzoba sehambeni ne-Orlando Pirates kwesikhamaminzela eSoweto ngomhla zi-25 kwephezulu.